Ukuphakama kwami kube kuhle kwabayingcwele. Bantwana benkosi ngicela ukukhuleka esihlalweni esihlezi unyazi lwezulu. Ngicele ukukhuleka emakhosini nakubefundisi ngibabingelele nababhangeni nabashumayeli nabakhokheli nehamenti yonke ingcwele yasezulwini. Amen. Bantwana benkosi, kulukhuni kwala ekhaya. Kulukhuni kwala ekhaya. Ngicabanga ukuthi niyangizwa ukuthi ngisho ukuthini mangithi kulukhuni kwala ekhaya. Iboshelwa ngisho izacile la ekhaya. Ayilindwa ukuthi yozithi kubuyisa igazi, cha kuthiwa khona. Bantwana bokumkhonza uThixo sesifundile incwadi sifundelwa umshumayeli langa. Iyasiluleka sonke. Iwenza wonke umsebenzi incwadi kaShembe. Ngathi ngelanga ngikhuluma nenye insizwa ngathi uma uyibuka kahle incwadi ungakabuki ihlabelelo usabuka nje imithandazo. Into engabhalwa umuntu wasemhlabeni lena na. Ngangixoxa nje. Into engabhalwa umuntu wasemhlabeni na lento. Wayengabe ecamangeni konke lokho. Kade ilimela emasimini wayekiswa kwathiwa shiya phansi wathethwe yagoloza zakhali induku. Wabona ukuthi vele ingane mangigoloza ngizoyishiya. Njengoba kufanele ngiyishiye. Wavuma wayishiya. Abanye bethu babeyodlala amakhosikazi. Amakhosikazi ethu awu baba uyashiya athi ngcono ngifa afe ngempela. Afe ngokuthi izwi likaNkulunkulu akanilaleli. uNkulunkulu wayezovusa abantu abamnyama odakeni ababefakwa abelungu kulona. Abelungu babesicwila odakeni esasingeke sikwazi ukuphuma kubushemba kafikanga. Walethwa uShembe kwathiwa akazobakhipha abantu odakeni abacwilwa abelungu. Anobukwa ukuthi sasicwilwa odakeni. Ezweni lapho kwakhulela khona uJesu kwakungabantu abamnyama for 400 years, iminyaka eho400, iminyaka engakanani leyo. Bekuyisizwe nje sabantu abamnyama. Wazozala uJesu umuntu omnyama ezalwa ngabantu abamnyama washintsha kodwa wathi usewumlungu. Kwase kuzodaywa uSathane wamnyama wanomsila nempondo wayesefaniswa nomuntu. Kodwa thina abantu namanje sisakuthanda kuba mhlophe ngoba sadlala belungu. Sisayiphaqula siphaqule sifuna ukuba mhlophe sifuna ukuba bahle muhleni umlungu. Njengoba egabisa ngombombo muhleni umlungu. Kodwa abantwana benkosi sayithanda intembi. Salahlekela umndoni bamanzi bethu. Ukuyibona nje intokazi nene nisabona kahle. Uyibona intokazi indoni yamanzi uyibonke ithule kahle, ithule ngathi nje ayikwazi ngisho ukukhuluma. Kanti maye kuthiwa vuka sikhuluma. Kanti maye unyakazisa usuthi ufuna ukuzumeka kuthiwa vuka sikhuluma. Kodwa wena ubone kuyindoni yamanzi. Kanti awusayifici le ndoni yamanzi, ufica uvuka sikhuluma. Yonke leyo nto bantwana benkosi sasiphi uNkulunkulu. uNkulunkulu wayesithandile thina abantu abamnyama. Wazi wasembulela izinto zempihlakalo, wasembulela ngisho uganwa thina madoda. Wathi asithathe sigcine la sithanda khona. Ethi uqeda inhliziyo zethu. Manje hayi abavalile go. Abavalile go.
bavala zonke icapha beze beyobhala ngisho iBurglary Guard bayikhiya. Mawuthi ufuna ukuphuma kusahlukene olusejele la. Sefuna ukulwe nesicapha mawusulwile naso usukhathele sefuna ubheka neBurglary Guard ayiqinile umhlola. Sefuna uyiqhiliza ayiphi iBurglary Guard ikubuyisele ngaphakathi ithi kuthiwe ehlala ngaphakathi uthi uyayiphusha ithi kuthiwe ehlala ngaphakathi uyohlala phansi. Inkinga ke le esesiphiwa abantu esibalanda emakhaya kithi sibalethe emakhaya kithi sibalanda emakubo sibalethe emakhaya kithi bese befike bevala amaBurglary Guard. Kodwa ensengenile akalivalanga iBurglary Guard engaphandle ulivale sengaphakathi akasafuni ngene omunye umuntu. Liyavaleka baba uMdluli. Angithi mawusuye emsebenzini uyalikhiya uhambe uye emsebenzini akalikhiya ngangane ngaphandle wayelinde engene likhiye. Lento bantwana benkosi ilikhuni kakhulu ngoba izinto esinikwa uNkulunkulu ziphikiswa bukhoma emhlabeni. Athi uNkulunkulu asiyeni wena uyeli kodwa mawusufile uzothi shembe noma usulimala uthi shembe ubizena lo kade ethi asiyele wena wayalinga ingane ngoba phela wena ubusaziza umsizo. Unyazi lwezulu bantwana benkosi luNkulunkulu. Amen. Uthanda ungathandi luNkulunkulu. Lento kuhle sikhulume. Kuhle lento sikhulume ukuze umuntu ofikayo azi ukuthi unyazi lwezulu luNkulunkulu. Angene aze ezobhediswa yithi. Mina ngifike kuleli bandla inkonzo yayithi ma ukhulunywa enkonzweni kuthiwe ungamlandeli umuntu kwakuthi unganciki komunye umuntu. Kwakuthi unganciki komunye umuntu. Namhlanje sekuyancikwana. Hayi ngoba uhlala ethempeni, uhlala ethempeni kwangashiwo lokho. Kwakushiwo ukuthi ungezwani nomuntu ngaphezulu kaShembe. Kwaqonda ukuthi zwana noShembe olethwa abantu bakini kuye. Hayi ukuthi uzwane nami. Ukuzwana nami kuzokusizana ngoba ngizothi ukukha kancane ezintweni ezenzekayo. Mina uthola ukuthi mina ngilichathile idlozi lakithi. Ngilichathile. Akukho engikwenza kahle kithi. Idlozi lakithi ngalifaka ngalikhipha ezulwini ngamacala ami engikwenzayo nangemithi yami yokuthakatha engiyiphathayo. Lase likhishwe idlozi lami ezulwini. Mase likhishiwe ngemithi yami engiyiphathayo yokuthakatha. Selikhishiwe idlozi. Mina ngokuthi wena uncikile kumina. Ngizothi mangixhuma ngibheka le ugxume nawe uhambe nami kanti sengiyahamba. Babe ngeke abaningi bayophoseka kale emaphekuleni kube kwangancikiwe. Ngoba amaphekula wazohamba amaqhudodwa ikhukhukazi zazosala la kube zazingancikile emaqhudeni. Zazosala ikhukhukazi zahamba nje ikhukhukazi ayincikile. Ma ukhuluma ngenkonzo yakaShembe kufanele ngisho umkakho ungamfaka kakhulu kuyona. Naye futhi ayikhulume la ikhuluma khona kodwa angakufaka kakhulu khona ngoba kuzoshaya isikhathi la insimbi sithi qenqe wena usuku umume ngenyawo uyaphuma la ekhaya. Ngesikhathi uphuma la ekhaya uyakulandela unkosikazi kanti unkosikazi bekufuna ethi akumazi ukuthi uyapi. Asala unkosikazi aqhubeke nenkonzo. Ukuze akwazi ukuthi mawuhamba emhlabeni uthi ngicela unkosikazi uyongikhalela ezulwini. Akwazi unkosikazi ukuzokukhalela ezulwini. Ngoba semphume naye anibuye nobabili. Ungagadla pho ezulwini. Mawumuntu uyeke thina ke singqiliphothwe uyogadla ezulwini. Khona makuthiwa uyagadla ungayogadla ezulwini. La sithi siphepha khona sikhale khona wena uyogadla khona. Abhaliwe yabona uJanuary kade bewona. Abhaliwe amagama.
abhaliwe kulo lonke isango lasezulwini, abhaliwe amagama. Bhalwe no January ka-2025 owawona. Ngisho ungafa ngo-2030 noma ngo-2040, kodwa ufica umbhalo wakho ngo-2025 owawuthi uyawona umhlangano kaNkulunkulu, uthi ubamba ukuthi ungayi phezu kwentaba. Ubamba wena uyinsizwa ngalelo langa, angazi ukuthi ubusuyini ngaleli yalanga. Ngiyaphathisa. Ngithi mina Nkosi yezulu nomhlaba, nyazi lezulu, ungcine ngikuthanda njalo. Angiyakuthanda unyazi lwezulu mina. Futhi ngiyawubonga umoya wami, ngiyazibonga idalwa zakithi ezangikhombisa unyazi lwezulu ungakahlali esihlalweni, luzoqala ukuhlala ukuthi luNkulunkulu. Mina bangikhombisa bakithi. Ngilithanda nje kanje, ngilithanda ngoNkulunkulu engabukhonjiswa bakithi. Lwalulapha nothingo, uthingo lwalutshaliwe kodwa babemlapha. Isabatha lokuqala babemla, uthingo lutshalwe ngesonto. Babemla ngolesihlanu lwalandela. Lwavula inkonzo uthingo. Lwangayivala lwasuka uthingo lwahamba sahalalisa, kwasuka umunyazi lwangena epulpini lwaqhubeka nenkonzo. Ngangikhonjisa ukuthi nangu uzoqhubeka nenkonzo. Yingakho unyazi lwezulu ngilithanda. Mina unyazi lwezulu angilizwanga ngomuntu wasemhlabeni ngawe ukuthi luNkulunkulu. Mina atshelwa abakithi ukuthi nangu uNkulunkulu ozolandela. Ngihlubuke kanjani-ke kuleyo nto? Ngoba ukuhlubuka kwami ukuhamba ngiyezulwini. Ngisho ungabe unkosikazi noma ngabe umfazi, ngicela nikuzwe kahle lokho. Ngisho ngabe unkosikazi noma ngabe umfazi, mawazi ukuthi wake waliphazamisa unyazi lwezulu noma wakhuluma inkulumo emdinayo, funa uhambe ucentethelele. Uyicele, usayicela kulo unyazi ngoba wazi mawusuyicela komunye ukuthi iyobuya yini impendulo. Kodwa mawuzosho lona luthi inkosi kubusise kuphelele, kodwa hamba uyoyicentethelele. Ngoba ukuthi unkosikazi noma umfazi uyogabisa ngeinyembezi, azisebenzi inyembezi ezulwini, kusebenza imisebenzi yakhe esukusiphambi kwakho. Ngiyahlukanisa mangithi mawunkosikazi, amakhosikazi amakhosi, abafazi amakhosikazi bethu. Njoba ngikubala konke ngisho ngawo owenkosi, unkosikazi. Noma ngabe owebamba bukhosi, unkosikazi. Kodwa mawazi ukuthi kukhona ilanga unyazi olwalala ludiniwe, lwayongena endlini lwayophumula ludiniwe, ludino wena, hamba ucentethelele. Kuseyithuba ngoba lizophela. Mawusungane uyakwazi ukucelela intethelelo. Ngisho ngabo indoda yakwenu mawusungane kwethuna ukwazi ucentethelelo. Ayisungasakhuluma indaba yentethelelo, sekukhuluma ukuthi wona nakho ufunde esangweni uzongena kanjani kuleli sango wawugadle ezulwini ngento zakho ngeenkomishi zakho mthakathi ndini. Uyagadla ugadle ezulwini, uye ugadla kithi. Gadla kithi sife. Mina mangifika sekuthiwa linda lo wakubulala ngokulinda ngempela futhi. So dumelana makudumelekela. Bangadumeleki ukuthi kufuna ngisho ngomlomo ukuthi boshwe ngokukhomba kalwe khona usuqepsa amehlo ungasafuni ukungibhekisa ushalaza usuthi uyangihlonipha, ungihloniphe ezulwini wahlule ungihloniphe emhlabeni. Ngithi akayongena egcineni eyoshayisana ngezinqe nobani abahluleka ukuhlonipha unyazi lwezulu, abayoshona phansi kale heho odakeni. Kambobi ingena udaka noma yiphi imbobo esemzimbeni, luyabila luyangena ngaleyo mbobo noma yiphi esemzimbeni. Imbobo udaka luyabila luyangena, kodwa usakwazi ukufa ngoba uswafa kanye emhlabeni. Usiyafisa ukufa uthi ngcono ngife, akusafeki, swafa nje. Unyazi uyalibuka nje lapha eglasini, wokulibuka naseglasini futhi ezulwini awusakwazi ukufika kulona ucentethelele.
Sekufaye kuba abasemhlabeni wawubafihleleke nezingane zakho awutshela ukuthi ngiyothakatha unyazi namhlanje. Ngothakatha uNkulunkulu woNkulunkulu. Ake nginikeze umzekelo bantwana benkosi kulokuthakatha enikuthakathayo. Kamna ngithakathi. Futhi bize ngithathe yini engangenza ngithakathe ngoba angiswele lutho. Ushembe oyinyanga ezulu wanginikeza yonke into mina. Wanginikeza imali, wanginikeza inkomo zigcwele isibase ezimbili bayade ngisakha nje esinye ngakuyiswa ukuthi umhlangano kaNkulunkulu ubhizi uyangena njani. Ngathi ngisakha ngoDisemba. Hayi imbuzi igcwele isibaya. Zizale kulokhu zaphihliza amachwana akufanga nelodwa. Akhulile manje ayekile uncela konini akufanga nelodwa beko 80. Zingakike lezo mbuzi esibayeni. Amachwane emewu 8 ezalwa imbuzi ezu8. Kukhona ezinye zenduna nengazele zingaki lezo mbuzi. Ngizothi ke ngithakathelane emhlabeni. Yini ezongenza ngithakathe ngoba mina ngisebenzile kaMlungu. Ngangazi mina ukuthi mangisebenza ngiyothenga inkomo zandi inkomo. Angisayithengi mase ngithenga uhlobo laleyo nkomo ngoba ngiluhalela nje hayi ngoba ngikuthi ingoba ngishodi ngenkomo cha. Nabo umdluli bayazi emzini kababa. Bayazi umbangela umdluli emzini kababa. Bake bengivakashele phela bona bayazi mhlawumbe ukuthi uNdlovu uyasonda. Angikwazi wena. Kodwa okukhulu kakhulu okufanele sikwazi ukuthi ma ungena la ungakuthanda unyazi lwezulu hamba phela phinda kini. Masuzongizondela kithi wazongizondela kithi uthi angishonephi mawusungizonda usungithakatha ungigadle ngayo yonke into ofisa ungigadla ngayo ungigadlelani ngoba ngikitha ngikho kini. Ma ungafuni ukungiphupha kini hamba utshela bakini ukuthi abangivale ngingangeni ngisho nangephupho kini. Bazomvala bakini kusale bona ngoba vele umthakathi kongizobolisa ikhwama. Yakhala. Usakuthi ngizobolisa ikhwama. Ingakho ngivale phela tshela bakini emsamtha abangivale ngingangeni ngoba zobola ikhwama zabo. Endushembe uyayibolisa ngempela. Uthi uyamshaya uNdlovu udiniwe hamba uyochopha. Hambochopha uthi uNdlovu uzojomba ajomba uNdlovu angamnalutho. Kanti uShembe useyibulele. Mvale emsamo uShembe kini tshela bakini abamvala bazomvala mabe ngimonda akekho right. Kodwa maye right bazolanda wena. Bazovala wena. Manje kulukhuni kakhulu bantwana benkosi kulukhuni ezinye izinto sibuye sisaba ukuyikhuluma ngoba kukhona abantu abangakholwa abasazofuna uShembe lo oNkulunkulu esithi uNkulunkulu basazofuna yena. Kukhona sebethanda ngathi singabakhonza mina ngikhonza indoda. Ngiyofa ngcwatshwe iyongibulala ngayo imithi ngcwatshwe ngigqitshwe kodwa iyongilandela iyongifica ngale ngithi kuthiwa yilinde iyona ebulele ithi yewe ungibulalela uthi uyahlalaza uthi ukhuluma uzama ukucwengisa nezwawo katsheni ngiyaxoxosana sengukatsheni manje ngisena lo muntu owumgenxa umenza yonke into emhlabeni. Ngithi Shembe ngicela uyomfaka ezulwini lakho lengulube. Athi uShembe ayikho ndoda ethatha efaka lapho mbeke lapho nje sizoyithinta ngomoya wasezulwini izofika ithi fike ithi sukuma igwaza ngempolo. Sukuma hlathi sengempolo kuphakamise ngathi awukho kanti awukhona emhlabeni ngoba wawuyinsizwa kodwa usiphakamisa ngempolo kuyokuphosa wehle ngekhanda wehla ngengalo wehla ngani uphoseke odake bese luyangena ngayo yonke inhlobo yembobo ekhona emlonyeni amakhala imbobo ezinye ehloniphekile kungena udaka luhlikize nje udaka libheke phezulu ngento awuyisebenza wena ula emhlabeni. Thina safika kuleli bandla sitshelwa ngokuthi umuntu ofikayo kuleli bandla ufuna nimphathe kahle. Sasifika thina la ngenhlahla isihlahla engangincike kusona ngikhethe inkosi sisekhona silapha mina ayikhetha le ekhaya ke
Shumayelo wenkosi inkosi ngayikhetha la ngoba ngumshumayelo wala ekhaya nje mina ngayikhetha la inkosi. Nasi isihlahla ngenzansi engangincike ngaso ngasukuma bethu abantu bangakithi ukuthi ikhethwa yimi bathi hawu bafonelana bonke ngoba kwase kukhona lamafoni ayopopopha ayengcinga ezinde edonswayo abefonelana bethi awu uyikhethile inkosi uyikhethile inkosi kwaduma kwaze kwehla nje. So ngayikhetha le ekhaya ke njengoba ngumshumayelo wale ekhaya ngayikhetha la inkosi kodwa khona abangangithanda ukuthi ngibe umshumayelo wale ekhaya manje inkinga abangibeki emakubo ngcono kuba ke bayongixosha emakubo maye bafuna ukuzongixosha emzini wakashebe kodwa babona bakashebe banebongo zabo obani ngizoswe ngize ngisho manje banebongo zabo bafuna ukuzongixosha kwaShembe kaShembe ngilethwe unyazi lwezulu lolwala ekhaya yilona khanda unyazi lwezulu lwala ekhaya ilona olungilethile manje ke angazi ukuthi wena ophatheka kama unyazi lwezulu letha mina yini ngoba luyidecide lona lwakhuluma nomkhulu balo lwakhuluma nokhokho balo lwathi ngifuna ukushumayela mabe ngiveza kulona lungilanda yini inkinga yakho ngoba wena bakufezanga ngoba bayabona vele party meeting uyathakatha nje wena ufuna ukuzwa kanjani la ngoba uyathakatha futhi ukwazi ukusebenza nami mawuthakatha mina ngokutshela ekuseni ngithi hamba nje ukuyolahla igwama ndoda before uzosebenza nami la ngoyixosha indoda ngenduku angiyondaba okudlala ngala angimfuni umuntu odlala ngento yasezulwini ngifuna ngizwe kahle angimfuni umuntu odlala ngoShembe ngiyamzonda umuntu ozonda unyazi futhi into enhle ukuthi vele bangibela umgodi hayi umbeni bafowethu ungcono ngigqibe nilibulale kunyazeni ngigqibeni ngoba ayikho into enoyenza kahle ngenkululeko ngiphila ngoba ayikho inhloko yempi engayazi ngike ngisho ngithi ngingangena phansi kwaleli tshe lincane itshe ngithi kodwa ngangena phansi kwalo wena ungazi uzothi uyadlala lo kanti mase ngenile uyofisa ukungimba nami njengoba washo uthini uyofisa ukungikhipha phansi kwethu uthi asikhulume asixoxe ngoba hayi uyabona ukuthi sewini insizwa ziyowa futhi angimthandi umuntu odlala ngezulu bantwana benkosi uShembe uBhombela ngifuna nizwe umsebenzi kaShembe Shembe uBhombela efika ezweni lakithi wafika uBhombela wahlala emzini yakoMadlala ngale ngaphansi uthe sekhuphuka eseza kwibamba bukhosi lesizwe sakwaNgubane emabovini eMsinga inkosi yakhona lengikhuluma ngayo ngiyazi bakhona wathi esekhuphuka wagijima insizwa yakambatha emambatheni yaye kwibamba bukhosi yathi hey ndaba ezitha ifike yajuluka yakhefuzela wethu ndaba ethu Jahobani wathi yini wathi inkosi ngizokwazisa la ukuthi kunomuntu ohungula abantu bakho sebathathile ngale ngaphansi uzobathatha uyeza uze kuwena sezothatha wena ladinwa lafi bamba bukhosi wathi eqhamuka uBhombela eza kulona wathi menje ngesihlahla sala silimkhwifa ngamathe lamkhwifa ngamathe khwifa uShembe yoba nizuShembe kuthiwa wayesha wenziwa zonke izinto njengakithi wakhipha ngamathe wathi wakhipha amathe emlonyeni wangaphuma amathe kwaphuma amazinyo yonke ngisho imhlathi yasala phansi wayesebona uShembe ukuthi sekonakele la wayesephenduka wafulathela wathi yathi inkosi mbambeni umlomo usuyangena uyaphuma wonke ngaphakathi emlonyeni siyawugwinya nje umlomo siyasokozela kusekho mazinyo yathi ekhuphuka uShembe ekhuphukela endaweni ekuthiwa ingaphezulu kwala kwaphakwe kaHlomela ekhuphukela kaHlomela likhona itshe nje ngiseshele engangivamisa ukufika ngiphumule kulona wafika uBhombela wama kulelotshe
wabambelela kulona eqeda ukukhuphukiwa ngaphansi wathi Nkosi ngiyabuthatha ubukhosi bakho ngihamba nabo uyoblanda ngenkunzi yenkomo eminyama ephakameni eshe ukuthi uyoblanda lapha ephakameni lapha hayi lehlini kwangakabi khona lehlini wathi ngihamba nabo ubukhosi bakho nangaphela wa inkosi simemeza induni ithe ningamthinti kanti yona bethe emhubheni yathi ningamthinti umthakathi usengikhumula amazinyo awaqede emlonyeni akhona elilodwa ngazi inyama ngizoyidla ngani shembu sezenzile imanga zakhe wosozimanga laba enibathakathayo wosozimanga labe ngifunda ngabo ukuthakatha nenifunda ngabo ukubaqulisa amacala kuleli bandla abantwana benkosi adedelwa obaba ngokuthi ngesikhathi kuboshwa uBhombela bengawavala ayifuna ukuvalwa amacala uyazi ngisho inyanga yezulu yagcotshwa phekwe entaba enhlangakazi begcotshwa nelanga begcotshwa uyise wabo akekho aphikisa akekho athini kodwa mase kuyinyanga yezulu sekuthiwa iyenkantolo ukuthi iphathe kanjani kodwa babekhona abantu umqalo wendlela enza umsebenzi wakhe phekwe entaba kodwa abafana nani enithakathayo la bakwazi ukuyovulela inyanga yezulu icala angazi ngempela kokwenziwa njani manje mase sisaba kanje umuntu samakholwa ngendlela enishaya ngayo uyazi lo mhlangano ufile ngokwenu ezulwini ufile uphase emhlabeni nje kodwa ezulwini uphazamisile namacala ngawo ninesihoko esinilindile senodwa esovulwa yini usathane uyasakha kodwa sovulwa yini esijulile angisazi nami sihloboni kodwa sovulwa yini enanibamba umhlangano kaNkuluNkulu ngezandla nojikisa abathakathi ndini cha kuhle siyikhulume lento ayikhulunywe lento sizoyiyekelana uyikhuluma into okuhlukunyezwa uThixo wethu ithini esilayize ngoba sekuthanda unyazo lezulu manje sizovumelana ukuthi kudlalwe ngalo lwayibekani amandla uNkulunkulu lwayinikani noma lwanikezwe uyise walo lwayinika siphucwa kanjani afakwa kanjani komunye amandla omunye ushembe khona omunye ushembe khona umfaka kanjani owakho omunye khona niyabona kuleli bandla uBhombela umqalo wendlela oyehleze esihlalweni esasezulwini kwahlala ilanga kwahlala inyanga yezulu kwahlala uThixo namhlanje kuhlezi unyazi akekho omunye ushembe konke lokho enikukhandayo kusewumfanekiso onodoli benu enibakhandayo osozwakwazi ukukhanda ushembe wena ubani ushembe wakhanda uNkulunkulu emlanda entabazwe ezomsungulisa lento esiyona thina lesihlula uyazi ngeke ngithi mina bantwana benkosi makukhona okungihlulayo la ngekhaya emzini kababa ngihlala kahle kabi ngihlukumezeka la ebuhleni yahlukumezeka la ebuhleni kodwa ekhaya ngeke kungenze lutho hawu ngisho ngakuthiwa kwinsizweni eziswe ezu4 ngeke kungenze lutho mangisekhaya emzini kababa ngeke kungenze chala nayo ngangiphala nje ngoba ngikwazi ukwenza lutho ngangenza nje ofisa ungenza kona bese ngibeka enhlizweni ukuthi enhlizweni mase sifika ngale ngokulinda yodwa ungafika ngithi uthi uyashalaza ukungibheka ngithi mina lo wambulala awusalifuna ukuthi uyabulala susezulwini phela manje ufuna nawe uya la kwakho la uzozwa kuhlabelela khona lemvunga lela uyayifisa lemvunga ethi inkosi bubusise lo Nazaretha
izitha zethu zingabukeli lobuNazaretha zibukela ngenkani asachobozeka ngazi uzinhloboni mase zizokwazi ukubamba zifunda ukubamba umhlangano into enkulu kangaka sifunda ukuphazamisa umhlangano into enkulu kangaka awubantwana benkosi sababi saqeda kodwa uzongamfuni kubo pho ngoba ngabe uyahamba phela maku ukuthi konke kuphazamisayo akabambile akekho ngathi unentambo khona unentambo la iqinile siqashule ahambe manje uhambi ngani pho ngobunyazi lwezulu olufuni awubantwana benkosi kahleni akeni izikhokhela ukhokhele wena manje uthi inkosi kuyisa uNazaretha kimi ngihlukane nalezi ikhwama engayinikwa bani sengisho ngasho nenyanga yena ngihlukane nalezi ikhwama ngoba lezi ikhwama sisungise ezulwini mangifa ngizoba imfayifile angithandi nami kuba imfayifile ngiyathanda nami kuba idlozi elihle enganeni zami uzoba idlozi kanjani udaka lungena mbobo zonke uyoba idlozi bothi behlaba sithi ingane senzela ubaba udaka ligcwele isisu kuyise wengane kumama wengane ligcwele isisu belufunela nje udaka imbobo lizongena ngayo lugcwele isisu siyadla thina sidla umsebenzi wakho mfowethu siyadla esithi hey izingane bezimthando isazimazi ukuthi usodaka nolungakanani la ekhona kodwa hayi akunankinga sobona mase ephuma somtshela sezamenzela umsebenzi ebuye ezohlala nathi kodwa kathathanga ngithi ngisho iqhathi kodwa ephuma nje odakeni ethi ehlohlolo singane ifake ekhumbini ethi udiniwe nje udaka ligcwele isisu alikaphuma udiniwe hlohlolo zingane ufake emotweni ishayiswa imoto uthi ufuna umsebenzi ufuna ukudla ulambila zimupha ukudla zimenzele izingane uyothi fika iyovyo phela lo muntu akakwazi ukudla izithebe zonke ufuna ziziphambi kwakhe siyambuka thina siyazihlala sidlela sinankinga siyambuka ubutha zonke izithebe ubeka phambi kwakhe usadlala usizo lwasesihogweni usizo lwasesihogweni sizodlala ngawe edlala ngezulu udlale ngayo yonke into unyazi lilala ikhanda liphambaniso uwe umuntu wasemhlabeni ngeinto zakho hey hayi kulungile siyasho leli bamba bukhosi ke lathi maselibuya la ngayikhuluma lento la ngayikhuluma induna laze layibiza layitshela lathi ngithe ngimkhwifa ngamathe aphuma amazinya amathe wangaphuma waphuma amazinya agcwala wonke phansi ngisho imhlathi ilabo shembe lidlala ngabo ilabo shembe lidlala ngabo usuke kini uyindoda umisa amahlombe uyindoda ufuna uzoba indoda la ekhaya ungayindoda kanjani emzini umuntu ungayindoda kanjani emzini umuntu bafowethu uyazi niyayiqeda inkonzo ngisho inkonzo kade ikhona umuntu ngemkhubeni yenzayo niyiqeda inkonzo iphela inkonzo iphela uyizwe ukuthi yaphela inkonzo yaphuma kimi kwaphuma ngisho imisebenzi yonyazi uyabona mina unyazi lungisebenzele kakhulu ngisazobiza nje ingane zami ngiyihlalise phansi ngiyitshela imisebenzi yonyazi selungisebenzele yona unyazi mina uyangithanda lungisebenzele kulezi insukwana ushilo umdlulathi wathi ukufunda lungisebenzele unyazi lwezulu bafowethu lwaqala mina ukungikhombisa ngingakagcotshwa ukuthi unyazi lwezulu lukhona lwaze lwangikhombisa sengigcotshiwe ukuthi lukhona unyazi lwezulu amen kuthe ngenye imini ngagula kakhulu ngase ngikufisa ukuhamba emhlabeni ngendlela engangigula ngayo ngase ngikufisa ngisho ukuthi uNkulunkulu ongcono angithanda
esikhundleni sokuthi uNkulunkulu enze njalo kwabe sekufika unyazi lezulu. Lengalo eyayingiphethe ngangiyibika la unyazweni lwezulu. Mangiyibikile ngalo langa ngangilala ubusuku obodwa noma ubili ibuye. Kwathi ngenye imini ngesaba ukuzoyibika ngithi mina uJothi uShembe akusho ukuthi lengalo yakho bakithi isima kanjani manje ngesampela ngahlala ngambuka ngahlala. Ngangaya ukuyibika ngalalanga kodwa ebusuku. Ngathi ngilele ebusuku ekhaya yaqhamuka into yasezulwini. Lana endlini sekulala abantu endlini engikuyona oma sebelala la amakhosikazi la endlini engilala kuyona ngoba kusuka nje ngabo 8 ngirola phansi ize ngizothi ngqinga seziko ngadwe ukuthi ngingayiphose emlilweni. Ngirole ngize ngiyothi ngqi odongeni. Ngirole phansi ngize ngizothi ngqi eziko. Ngirola phansi nje. Yabona uma uzolala phansi uphenduka uthi ngirola kanjalo. Ubuhlungu bengalo obungirolisayo. Ukhala inyembeza sengisho ngomlomo ukuhlaza abantu la endlini. Koze kuse. Kothi kusa bangishiye naye unkosikazi bahambe ngiphumele eminyango ngithi ukuhlala emini kwangangiqinisi kakhulu kwakungibamba nje ngizwe kuye emlenzeni kuze engalweni kuze emlenzeni kuze engalweni kwakushintshana kanjani. Hayi afike uShembe bangibone ngima phakathi nendlu kade ngingqika bese ngiyama kanti sekufika unyazi lasezulwini. Lolu enpractice ngalo kulona ukuhlukumeza selifikile kumina phela mina ngaze ngilihlukumeza lwafika telifika unyazi lwasezulwini lwathi lalela la ngase ngiphupha nje kwabe ngathi ngiyaphupha ngibona umfana womfowethu ngithi mina wenziwani ekhaya ngibuze ekhaya emzini kababa engwakhile mina ngithi kwenziwani ekhaya ngiyabona kuhlatshiwe athi hayi kukhona uShembe hawukhona uShembe uphi athi simfake lapha endlini kuguqa kakhokho hawu nimfakele lapha ngoba le ndlu inamathuluzi ami athi uthe ufuna indlu yomuntu omdala la ekhaya sawumngenisa kuyona hawu ngithi ngisababaza lokho bese lwehla ngama-stepisi asuka kulezo zindlu kunama-stepisi-ke bese lwehla ngalawo ma-stepisi luzela ngasendlini enkulu okwekababa engime eduze kwayo bese siyaguqa ebese lunikeze umfundisi amanzi okuhlambulula intondolo eyayisiyephu nje eyayizohlatshwa nayo amnikeza amanzi awathatha umfundisi ayihlambulule ebese buyele emuva bese ngiphuma ngapha kwendlu endlini yami phela ngendlu yami uround wami ekhaya ngiphume ngapha ngifuna ukuyobona lapha endlini kakhokho ukuthi ubaba ungene kanjani ngoba kunamathuluzi ami lapha ayi mangithi ngiyalunguza kancane ngilibona unyazi nejazi lale elimhlophe lumile phakathi nendlu libheke ngasemnyango lidla ijazi elimhlophe nje leli eligqokayo hawu ebese ethi hey bizobani sambeni manje sesuqedile umsebenzi ngifuna sokhipha inkomo lapha phezulu abasho-ke labafana bakhe ababize ngamagama bese ngiyabathinta ngiyabatshela ukuthi inkomo zifakwe lapha nasi sibaya ngenhla komuzi hayi bese bekhuphuka nalo unyazi lwenyuka lifike lumeqamama nje nesango bese ziyakhishwa bese kukhishwa nenkonyane ethi hey buyisele kuphi inkonyane buyisele emuva akekho umuntu onganikela ngenkonyane akekho umuntu onganikela ngenyonya inkonyana libuyisele emuva libuyele emuva bese kuba khona ikhwangu lenkunzi yayitheniwe yayikhwangu engathi Nkosi yamakhosi lena engathi inikele uJabulani khona iNazaretha esanda kushona ngasekhaya ngathi uyena onikele ngaleli ikhwangu ngikhuluma ephusheni athi yena
awuqinisekise ngocingo ukuthi unikele yena ngifuna ukuhamba nenkomo engena siqiniseko sakho ukuthi nikele bese ngithi ngiyalikhipha ucingo ekhukhwini elifile ucingo lwami ifoni ifile ngakwazi ukumthinta isale leyo nkomo kanti uzodutshulwa lo Jabulani wadutshulwa washona isigwili sangakithi esineplaza sinenkomo isiphihli sayishiya so uthe sengenzansi ke esesehla ngimlandela eDabulumuzi phakathi wasekhaya wayeseme eduze kwesihlahla sompetshisi wathi lalela ke Ndlovu lengalo yakho sekufika esiphethweni sami nayo ngathi ba wayesebuyisela iumbrella ngoba ubexokolozela ngesandla sokudla ngesikhathi sehla ngeumbrella wayesebuyisela ngapha unyazi lwezulu lolesilikhonza wayebuyisela ka left ngisho kuwo ongakangenike la ekhaya wayebuyisela ka left hayi wena ophathimenti cha ungayizwa lento wayebuyisela ngapha ka left iumbrella wayesethi uyabona lo yamuzi wathatha umuzi okude bantwana benkosi okude wawubeka wabuqamama ngawubona wathi lengalo ekuphatha isuka kulo yamuzi kodwa ungenzi lutho yekela mina nje ngamiyekela ngathi ngalala lapho lengishiye khona ngisho sengiphapheme ngapha mangayizwa ithi chu kwatshutshuza eminweni la kwatshutshuza eminweni ngazumeka ngoba ubuthonga ngisabazi ngalala ngaphaphama ithuli ilokho yathula ngalelo langa amen ngimzonde kanjani ke lo shembe ngimzonde kanjani sengizokwehlela ngenzansi bantwana benkosi unyazi lwezulu uNkulunkulu amen ngisho kunini engakholwa hayi kulaba baphathimithi kodwa cha abaphathimithi noma bengasukuma baphume bahambe kahle behlalele nje madokotela ngibaxoshi ekhaya ngiyena walekhaya mina ngisisebenzi esingena pension sokusebenza la ekhaya ayikho kodwa pension impesheni ulanyulelo ukufa yona pension ke yakho le so ngesonto kade kuphuma umhlangano kade ngilima kodwa ayenwenze lutho unyangezi nohluleka nazo inyangazeni ngizoze ngisho izoziphahlukeke inyanga yakho hey madoda Nkosi ngicela uyibambe ngalelo langa mina ngithi ngiyasebenza kanti seniyanquma ngisuke la kwaku 2 minutes past 12 ngoba ngabakhipha abashumayeli ngabo 10 ngeloli lika Goba abashumayeli abasebenzayo bayaziwa lezontweni abasebenza umsebenzi kaNkulunkulu nawe ungakakuphi ukuthi usebenze yebo sizogama abafundi incwadi ma bengahlehla nabo la khona ukonakala kodwa wena osuku uzodlala nje ethempelini usukuye kumsebenzi onesibusiso wakho owuphiwe shembe unyazi lezulu ngabakhipha abashumayeli ngitheze ngibala ishetrakini lo bavimbisa emkhukhuza lingikhohlele igama namhlanje ngoba ngizokukhuluma ngale nkonzweni kodwa mangithi uyakhuluma nje liyangikhohle emkhukhuza angithi ngonyaka odlula umhlangano wakhuphuka kabuhlungu emkhukhuzi kwagcwele imoto so manje ngayibuka lento ngiyusihlalo wasebhodwe jikelele akekho phela khona kodwa ufuna ukuye esikhundla sofundisi akathi ngcone ngasiyeke sofundisi bangathi uzothatha lesa ungawubona umdlalo la umdlalo akazi uthi nje hawo mangahamba uNdlovu emhlabeni ngashiya ngishizwe lakithi ngizoba usihlalo awunali ibhadi abalwazi usizo uNkulunkulu esefuna inkomo ezo 16 la abantu benganikele
Wemame. Hawu langaphela ebese bengise kule ndaba ke ukuthi athi uShembe naku umuzi kodwa ungawenzi lutho uyekele nami bese nisemkhukhuza ngiyabonga mvangeli wenkosi emkhukhuze-ke ebese ngifike ngibashiya abashumayeli bese bethi ayi Ndlovu ozizamela ukudla bese ngithinta umkhokheli wala ekhaya uyashesha-ke nkosi yami unyazi nje lwangitholela umkhokheli ohlambulukile ngokwasenhliziyweni inhliziyo yakhe ihlambulukile lwamkhokheli yomnyanya njeke ngoba nathi siyayinyanywa noma sithi siyahlambuluka uyonyanywa naye nawe uyomthola esenezitho ngathi umkhokheli awuphuthume uyophekela abashumayeli wathi ngizopheka ngani Ndlovu ngathi uzothatha igesi la e-office wayithatha igesi waphuthuma ukaphekela wathi eshawuthothu laselivuthiwe uphuthu ngathi ubhenga kawokosinyama ngebhakede 20 litre ebhusha likababa hamba wayoyosa wathatha wabuya naye ubhengu sayihambisa sabalekela umhlangano-ke ngoba saphuma umhlangano suphumile la sake sawulinda sibalekela ukuthi sophazamisa umhlangano ngemoto sengibatshalile abashumayeli bayovimba lapha ngoba kufuna ubaba akhuphuke ngesikhathi afisa ukukhuphuka ngaso unyazi lwezu abavimbe nje ngadlula imoto ayidlulanga ngempela imoto ayikho imoto abaningi nje bayazi bavinjwa khona kwakunami phakathi lapho nangonyaka ozayo futhi ngizoyovala mangisekhona ningakangwini hayi ngizovala manje ngwinileke hayi sekocaca ukuthi ayisezingwinile insizwa zasezulwini ayike ngoba sengibona indlela yami-ke nami kodwa manje ngakangwini ngoyovala ngampela bafike bavala abashumayeli wathi thaqo kwangadlula moto ngase ngibahambisela-ke lamabhakede ophuthu nenyama bakhala ukuthi abanye ukudla lokhu begcine ngolesine lwesihlanu abadlanga yisabatha lashona ilanga abadlile awu ngakuhambisa lokho ngabuya ngithi ngizolanda okunye sibalekela umhlangano ukuhlangana nawe emgwaqweni umhlangano-ke sithi-ke siwuhlonipha ngokwehla ngentanda ngale siphinde sikhuphuke ngentanda sidonse sithi sathi masidonsa-ke emajikeni ngakozandile hawu ngathi ngithi eceleni kwami sengibuka utshani awubhengu imoto yasihamba etshanini mangithi ngambheka ubhengu itshe uyibhekise phezulu selele hawu bhengu hawu kwasekuphela ukuthi bhengu ngibona isihlahlana sithi shwi sisala ngemuva ngase ngizwe ukuthi sihambe emoyeni imoto ayisekho phansi ngase ngilikhumbula unyazi lezulu ngathi awunyazi bhengu kodwa ungibulalelani ngathi awunyazi lwezulu safa ngabona uyazi ngake ngaprepare ngisemotweni ngilungiselela ukufa manje ukuthi ngifuna ukubona uzofa kanjani niyazi eManazaretha ngake ngabambelela ngala ngase ngibuya ngathi ngiyabambelela ngala ngabambelela egiyeni ngaze ngaqhekizisa ngabambelela egiyeni ngala ngabambelela ngapha esicabheni ngathi ngifuna ukubona ukuthi umuntu ufa kanjani bese emotweni camanga ayikafiki phansi iyahamba nje emoyeni isiphendulile kodwa ikhanda selithe kanti ngesikhathi iyayiqondile ngesikhathi iqala ukubhenda ibheke phansi ngaqhumala emgogodleni ngathi awubhengu wangibulala ngambiza kakhulu ubhengu ngathi awangibulala bhengu wangibulala ngathi awunyazi lwezulu safa sibheke phansi siyophahlazeka ngezwa ihlahla kanti hluphu kanti yehla nengayi yaphuma ikhinobhe emotweni angiyazi yakhishwa yini yaphuma ikhinobhe yayohlala la siyakhona yawusilinda phambili yayiqoqa ihlahla zemithi iyaphula ngiyazizwe ehla naso isihlahla phasha hawu ngathi awusafa bhengu ubhengu usebale akabaleka ubhengu emotweni sebaleke washiya steering washiya yonke usela phansi kwami njengoba ngihlezi la usembuka kanje umbuka phezulu kanje usela useshiye yonke into manje hawu bhengu sengikhuluma naye kodwa umbulalela akangiphenduli
awushembe nyazi bezulu sawo yaya ufika phela imoto ematsheni yashaya ngesisusa kwasala osampu kwasala oma control arm kwaphumela kwasala konke kwasala kusakazeke phansi yahamba nje imoto hayi ngisho usungathi uyasithinta steering sesinganje zwi akusekho lutho kusibambile yaze ofika yama ehlahleni embili ezabulala amehlo amabili zase zivimba ushembu sekhona nje ushembu wayivimba ukuthi ingaphenduka imoto ngoba kube yaphenduka ngangizokubona lokho engangithi ngifuna ukubona ukuthi umuntu ubulawa yini emotweni wayibamba ushembu ayangaphenduka wazoyifaka ehlahleni yasima ngathi yanuka ukusha ngathi ibhengu siphakathi na ngathi ibhengu uyeza ukuthi siyasha manje uyeza ukuthi siyasha wathi asivula isivala sangavuleka ngathi ngiyazivula sangavuleka nesa ngathi siyashaka manje cishe ukhiye awucishe ukhiye kwanyakaza ama-wipe ngesikhulu isipiti engingakaze ngisibone ama-wipe wayicisha uthe yicisha ngase ngithi sengilimele ebhengu la emhlane angisakwazi ukwenza lutho kodwa manje futhi ayikho indlela yokuthi udlule wena uzolwa nalesicapho kodwa nasicapho uzofuna siphume kusona lesisaba ngase ngiyidonsa lento yokuvula ngase ngilala ngohlangothi ngezwe ukuthi akuvumi lutho la nje maqondana nezinso ngiqhume maqondana nezinso nje akusavumi lutho nje akusavumi lutho ngase ngithi ngasidonsa ngase ngishanga onyawo ngasha wesithathu savuleka semazivuleka kanti sesihamba phezulu kwekinopi ikinopi sikhamba silibheke phezulu yisebe isijemile ijeme isicaba uyabona phela sazivalelwa ngayonke indlela ngabe lo yamgcotshwa usiyalithola ithuba wanqaba unyazi lwezulu lwanqaba lathi hayi akakethu upholo uyozahambe emhlabeni elokho esigudla nje esigudluluza nje ngoba hayi usimise kabi kodwa akayi akafa umthakathi webhuti umthakathi akafa uzahambe ngenduku akholozele mesezwa nje esakwazi ukuthi engakashe ngathi ngidonse mntanami esakwazi ukuncenga nemfene yakhe iyazi kwakho ugibele ngasabona empeleni asho phezulu iyazi impela ukuthi uthakatha kabani nakabani iyothi fikime avuvuzele ijombe impene hayi ime futhi avuvuzele ngoba sekwadla isandla iyazi ukuthi uyathakatha kaNdlovu iyomletha ngisho engaboni manje ke iyo inkinga leyo eyomenza uphila kanjani mthakathi nife nina nihambe emhlabeni ngoba naye ngalezulu livele uyogcwalisa ihogo ngoba namajele agcwele indawo engagcwali iyo lesikuyona amadlela ahlaza asezulwini ngeke wabone wena nekhwama zakho ngeke wabone ayobonwa yithi esithanda unyazi siyalisebenzela kumanje nje khona undawo akangikhomiseyo nathi ufuna uyaphuma udonga selilungile ngisazobacela nje abathandayo siye lapha ngenzani soxoxa leyo ndawo amen kodwa othandayo ongathandi angezi nozondo unyazi angezi mina ngisho ngangezi nonke ngeke ungihlule mina ukuyenza le nto babathe ayenziwa phela inyanga yezulu mina yanginikeza umsebenzi bantwana benkosi uyabona mina mangathiwa ngiyayidayisa yonke into yami mina nginganabo 10 million makuthiwa nje ngidayisa imishini mina nginemishini mina ebiza kabi engangifanele futhi kodwa uNkulunkulu wanginika yona umshini owodwa uyimillion angiyazi ungayithenga kanjani kodwa ayithengeka nje kodwa owodwa uyimillion mangudayisa manje uselona imillion wayimillion ngalesa sikhathi manje mangudayisa uselona imillion bawufuna high low ngoba wona osebhizinisini kwamasipala njengamanje kuyadliwa kakhulu ngawo hayi angisadli mina angisadli kodwa nje kunjalo yabo nje umasipala waseDande ngubophile ubungikweleta more than 500,000
njengoba ngihlezi ngawubopha ngomsombuluko lodlulile mina ngangiphuma esibhedlela ocabanga umuntu waphahlazeka nemoto adihamba emoyeni kodwa akazelala esibhedlela wenza ama-check up ngoba ngihamba nonyazi lwezulu ankaze uBhengu akaze ebona ngisho udokotela njengoba eququbele phansi kwami nje aze ebona ngisho udokotela mina udokotela ngimbonile kodwa bengiya nje ngama-check up bantwana benkosi indaba zasezulwini asikwazi ukuyixoxa siphazanyiswa yinini enithakathayo sigcine sikhuluma manje indaba zokuthakatha into engahlambulukile masuphatha ukuthakatha ihlambulukile leyo nto ukuthi izwa amakholwa akhonza ukuyezulwini nadumisa uNkulunkulu bese ezozwa lokho ngcola kuyekeni ngiyanicela kuyekeni ngoba niyazibopha nibopha nabasemakini yabo njengalabo abagadla onyazini babopha abasemakubo basijela abasemakubo basemajele cha bazaleka Mdluli ngoba kufanele phela wazi baba ukuthi umuntu emhlabeni uyalethwa elethela ukuthi ezokona ngoba masingahlambuluka sonke siyongena ezulwini izogcwala izulu kaShembe faye kube khona zona into enesha lezi okuzimala basiquze impela ngazi izinto saphuma lapho ngathi manje isitibili izivalo zivuleka ngiphuma ngavinjwa iKinopha uBhengu iKinopha yale moto eyapi usho ukuthi imoto yaginqika le angikaboni ngemuva kulesamba ngibuka la leKinopha sijoma ke ngiyabuka ngemuva idaki ihlahla zonke iKinopha isekhe emuntwini hawu Bhengu yakho leKinopha aqala ungiphendula lapho kade ngithi Bhengu ngibulalela bengangiphendula athi awe ya ngithi mina hawe iphumile yiye besizwanele athi nawo hayi ngithi uphuthumbule ngaphambili sibheke imoto ingashi athi ayiphula ivalo yihlahla lezi ihlahla ezishayisile bamba yonke into ngithi kodwa hayi asishiye uNkulunkulu khona thina sihamba noNkulunkulu sesibuka indlela ke manje ukwenyuka hayi khohle akukhuphukeki lapho bathi abantu balapha nabo qala nqa emlandweni abantu abakhuphuka ngeenyawo la abantu bahlale bekhuphulwa ngentambo sebeshonile nabo qala nqa abantu abakhuphuka ngoba sinonyazi lwezulu angeke ngisho ukuthi sinobhombela ngoba huyu unyazi lwezulu ingakho ke ngisho ukuthi ngeke ngithi sihamba nelanga ngoba yilo unyazi lwezulu ngeke ngisho sihamba nenyanga yezulu ngoba yiyo mawusakhonza inyanga yezulu zakhonza unyazi ngcono okwenza ongwemehle yona into yokusiza leyo uhamba uphele ushiye nje kanje sihlalele naye thina esimaziyo wethu wena cha ukudluke baba hawu Phuthu kaMkhokheli hayi lwafika ngase ngizolanda olunye lukaMkhokheli uPhuthu angifikanga kwaphela sambaleleka zalapha enye insizwa yalapha azihawa nje lapha bathi hawo impela ayifanga kodwa yazi hawa iwiswa yiwo ukulapha yawa ngithi ke mina hayi ngixolele ngase sengiphuthunyiswe esibhedlela ngoba ngathi ngiyakhuphuka ngahluleka ngake ngahlehla sengiyodundubala ngihlehla ngoreverse ngathi nyawo angisazi ngoshaya kaphike njengoba ngibaleka ngoreverse nje ngibheka hayi ngawo wena emabhodleleni ongawazi ukuthi ayichitho baba alikho nelodwe la ngisini ngoba ngase ngidontotshiswa unyazi lwezulu sasamba kuBhengu yokutshela sasamba kuwa amabhodlela ukuthi wahla inyawo asicathulile asicathula sifakele ukuthi inyawo siwahlaza ngenyawo akekho noyedwa wahlatshwa nayizubela lebhodlela emotweni kaBhengu njengoba ngithi kwaphahlaza kwasalo sami kwakhumuka yonke into ngaphansi ngaphezulu alikhona elilodwa iwindi lafa ngoba kwakukhona thina phakathi ukudumisa uNkulunkulu lo esimkhonzayo abantwana benkosi ayake nginidedele zindla amafa zasezulwini nabathakathi konke ngikudedele manje ngiyohlala phansi ngishawa umoya ke ngizesule ebusweni uNkulunkulu unyazi lwezulu awuthatha umsebenzi wakhe awubuyisele ngakuyena manje inkosi kusisene ekuzwini
Kunesihlabelelo ke sohlatshelelwa enye insizwa yakalanga la. Angiyazi ke yona noma inyanga kodwa ke bingeke isebenze nami kube inyanga ihlambulukile. Ulanga ke bafowethu unesihlabelelo uNkulunkulu akathe akosihlabelela 177. Sengeza ke ezohlabelela ngalo mbhobho wami ngoba sabashumayela uzibe nje lo phambi kaMfundisi. Eze kulo wami ngoba sefuna ukugcotshwa esiyako kaMfundisi. Nkosi busise izwi layo. Nkosi busise ukuphakama kwabayingcwele. La